Siyakhumbula kugcina kwenzeka ngegolden hour kanjani. Yadliwa ngoshona wenkani emdletsheni. Igcokama ukuphosa wenyathi wayidla ngenkani. Uyena owathatha igolden hour. UKhuzani waze wabuya lapho washo ukuthi ngikaphinde ingene indawo yegolden hour. Seyinyanya kabi indawo yegolden hour. Kodwa ke lokho uthe futhi kulokhu une golden hour. So asazi ukuthi usayithanda futhi golden hour noma kanjani ngathi ngegolden hour noma ikhulumisa inhliziyo. Shuthi angathathi ama decision mesacasukile because leyo nto leyo ibuya kuyi sibhekfaka kuyi ukuthi manje hawu manje wena wathi baby golden hour ngeke uphindwe ithathwe inyanya kabi. So usubuyele futhi kuyo. So nje asazi futhi sibonile khona ipost ibiposte umthandeli futhi namhlanje. Bukele Perfect TV emakhaya lapho sifinyelela khona yonke indawo. Ngiyanimukela igama nguShepherd kaManxele ngidabuka phansi kwahlabisa empembeni isigodi la ngibuya khona. Ngiyazi kade sagcinana bafowethu ngithi nje salute bafowethu qhubeni subscribe and like la kwiPerfect TV. Niyazi nanuthi thina abantu esiniphathele indaba eshisa. Impuncuzeko ilapho esiyakhona. Zathi zisho njalo idudla zakamseleko sayihleka lana ziyakhala umaskandi bafethu njengoba nazi bafethu makuthinta igama lempuncuzeko utatazela wonke umuntu. Yesho umculo nawe umlandeli ukuthi iqhawe lakho likhona lapho umculo nawe umincile ukuthi uzoba khonani. Welcome ngampela amaskandi le bafethu. Sibonile ukuphuma iline up wakho ukukhuluma okuningi kwasala amaculo abaningi. Kwaba khona sibonile kusala umnikezwa kwasala uMzukulu wasala abafana bamgqumeni wasala oZanefa wasala oSikhenqe baningi abafethu bebesalile baningi abaculi kwaba khona ukukhuluma but esisukukhuluma kakhulu esibonile kodwa abantu engathi bebeyibona nje bekunake kakhulu abafana bamgqumeni umnikezwa uMzukulu kaMzukulu futhi iyona ebitrenda kakhulu thiwa wenzeni uMzukulu. Sibonile nawe abhala imessage ukusho ukuthi bafethu angazi kwenzakalani nawe emcineka nawe ingoma zonke ngathi ngiyazama ngiyabhala ngasala kanjalo. Nabantu ke kuma social media sibonile and emabhenqa mina into engifuna ukuyisho ukuthi asibonile ukuthi sinamandla kangakanani. Le kaMzukulu sesingakhuluma nje kodwa ilelo yithina abalandeli bamaskandi. Shuthi chaza ukuthi thina balandeli bamaskandi masingahlangana kanje kuningi la singakhona bafethu. Iyabona into esenze uMzukulu bafethu salute keep it up into kanje yana asilwela hlanganeni siwelela into eyodwa bafethu. Sabona ke washo wena umcineka ke kumbona wisolezo washo ukuthi I know inkinga into emshayayo athi nikacha wayikhipha ibudget wayikhipha ibudget so imali usamshaya. Kube khona lapho ngeke ngixakeka mayethi umcineka abanye abaculi ushawe ibudget. Ngiyazi uyabona ugcina sekufaka ipressure abaculi abafana noSolwazi oSondzaba ukuthi wobani laba shuthi bona bangcono kunomzukulu. Okay ngoba vele abaculi vele abasaqhamukayo egameni mhlawumbe ibudget yabo ibincane vele nabazothola imali encane yabo. Umbuzo wami uthi umcineko bemfonele noMzukulu wabuza ukuthi mfowethu nginemali engaka ungeza nozocula. Angikwazi noma kwenza isense lokho kunokuthi ufake umculo abasaqhamukayo o abantu abangabazi ushiya abaziwayo. Okungcono yazi lapha kulesa sikhathi kuba umcineka wathi ngimfonelile uMzukulu ngathi nginemali engaka wanqaba. Kunokuthi silethele abaculi abangabazi kodwa egcineni bafethu okright ukuthi ugcine kubonile amaphutha akhe wabafaka omnikezo bafaka uMzukulu wafaka afana mgqubeni wafaka oSikhenqe. Iloko thina sikufunayo enye ebese enye futhi thithi Impuncuzeko. Sibonile ukuthi uHerodi uKhuzani fakaphungoso azange akhulume lutho epagini lakhe kodwa sibonile kuleli viki leli ukuthi okuqala nqa uPaulile ngayo. Okuthuse kakhulu nokumangaza kakhulu uKhuzani indaba yakhe iphinde yathinta igolden hour. Siyakhumbula kugcina kwenzeka ngegolden hour kanjani.
yadliwa ngoshuna wenkani emdletsheni Igcokama uphosa wenyathi wayidla ngenkani uyena wathatha iGolden Hour uKhuzani waze wabuya lapho washo ukuthi ngikaphinde ingene indawo yeGolden Hour seyinyanya kabi indawo yeGolden Hour kodwa ke lokho uthe futhi kulokhu uneGolden Hour so asazi ukuthi usayithanda futhi iGolden Hour noma kanjani ngathi ngeGolden Hour noma ikhulumisa inhliziyo shuthi angathathi ama decision mesacasukile because leyo nto leyo ibuya kuyi sibhekfaka kuyi ukuthi manje hawu anje wena wathi iGolden Hour ngekuphindwe ithathwe inyanya kabi so usubuyele futhi kuyo so nje asazi futhi sibonile khona ipost omthandeli futhi namhlanje esho ukuthi no nina lapha kwimpucuzeko kuyaya and futhi nina nizolala ngami nivuke ngami nozwa ngami siyamazi ke uSolomon loya okuhlakaniphe kakhulu asazi amaqhinga kulokho ayowenza ukuthi iziphi lezo igigaba sayazi indoda leya nethanda kakhulu ejala ukwenza izinto lapha nezosho ubambe ngezantsi yabona nje kuyipoquzelo isayokhala mfethu kodwa nje asibongele kakhulu Mzukulu sibongele mabhinqa mina ngiyanibonga amandleni social media namandla bafethu yini nonke bengene labaculi kuba ningenanga ngithe nje ukufonela ke abafethu bona laba abanye omunye oqashiwe kulaba ngeke ngisho ukuthi uba washo ukuthi cha ayikho azange beye kumcina beyicelela ukungena azaye beye kumcineka ukuthi baqela baqashe cha lutho kodwa nje umcine kubonile ukuthi abantu naba ababona ngathi abalandeli bayabadinga bayadizela ukuba lapha sisekuzo futhi ezempucuzeko sibonile bathi ubhekene nomaskando simomozo fokamkhizi khiphe ezetoyitoyike manje sibonile kukhona omnikezwa kukhona omlungu kukhona obobo mfana wepiki bebaningi kakhulu abaculi abakhona kuleya toyitoyi yakhe nayo ubhekene bekhona besho ukuthi batoyitoyela excuse ukuthi abayanga abekho kwi line up yempucuzeko kube khona ukukhuluma okuningi ke lapho nongazwani ngamazwi abanye umculo ofana noSonakalo uSonakalo ubhalile ukuthi mfethu angiyazi mina le post ithathwapi isinekhanda lami ngakhulumanga nami same thing nomnikezo washo wana nina same thing ukuthi naye ayazi le post iqhamukapi bobo mfana wepiki naye washo the one and the same thing but indlela abaphendule ngayo kuSimomoza ikhombisa okukhulu impela ngazi noma ungazwani noma ungahloniphani kodwa nje bethathe babhekisele abantu usho ukuthi vele umuntu o-wrong kuyo yonke le Simomoza awukwazi ukufaka umuntu kwi-post ungakhulumanga naye iqala because ufuna uthola access kuye and then uthi hayi ngifaka ikhanda lami icala leli icala so nje le nto akayenzile i-wrong kakhulu usengcolisa igama lakhe njengobhekeni nithi ubhekeni nomaskandel sibonile evikini elidlule kade umdumazi noThuthane bexolelana engomunye wabantu bahlanganisile so emva kwale yanto manje usengcolisa igama lakhe manje nje ngento kanje so izinto lezo bafethu sifuna ubumbano thina kumaskandi sifuna ubumbano and enye into bafethu engicelayo mina asingabathuki abahleli bemcimbi uma ukuthi iqhawe lakho noma umculo nje kanjani abamfakanga awubuka uMzukulu uthuke umcineka ube ungekangena kwimpucuzeko sibonile uZanefa kwenzakaleni uZanefa nje kade esho ukuthi hawu oJumbo bokwenzani laba yini lena wow akangenanga so bafethu ngithi nje mina sithenge namathikithi bafethu kwimpucuzeko la siyakhona Perfect TV izobe ikhona sonke mabhinqa asiphelelene eMoses Mabhida People's Park so besikhona asambeni bafethu ezimnandi bafethu hey asibongeni uBig Zulu noKhuzani fokaPungosi lento yebhola bayiqale nje kuyinto nje engathi kudlala bayidlalela nje ukuchithela isizungu kuhlanganisa umaskandi nehip hop sesiyabona manje sekuyaqualify ukuthi ubuye kwiCup nonyaka ozayo manje thiwa umuntu ozodliwa kulonyaka ngeke abuye ngonyaka ozayo uzofaka iGenry into enhle le sibonile futhi uKhuzani beya lapho spotted 10 bebuyele bephindelela khona laphana ithi bafethu hayi Big Zone noKhuzani bafethu hayi inhle into eniyenzayo bafethu and okuhle useThekwini useMpumalanga useNorthwest Free State useZimbabwe useSwazini uzokwazi uyibuka
mawukuthi nje uSABC ukhona or ungene kwi-app yakhona singene sibuka ibhola bafethu abasegoli ambani bafethu egroundini so support team Maskandi thina niyazi ukuthi singamabhenci thina sithanda uMaskandi sithanda into yakithi asikhombiseni ngokuthi siba support hip hop ke siyazi bafethu laba sibashaya njalo asinandaba nabo labo but phinde futhi sisekuye Impunguza simbonile vele kuyiSoweto magazine akujwayelekile kwi-cover page angikhumbuli futhi kuvela umculo waMaskandi kwi-cover page yemagazine ushilo ukuthi kusenza noStandard Bank khona lokho kumenze kanje sibonile inhle kakhulu yanto bafethu sethi nje sinasuMaskandi hayi qhubeka kanjalo phosa wenyathi thandeni kwabanxele hey hayi njengobani ongaya kubo kothelelana amanzi khona lapho kwiMpuncuzeko usekhona akwandele bantu khana bafethu amandla wabantu ke awafana uyibuke nawe lapho umculo ekhaya ukuthi ukuba wena bebezokulanda ngini so nje ayilansi izobafethu inamandla kakhulu asibonge Igcokama nalo inkani yakomunye umuzi ayingeni komunye umuzi usho njalo kodwa siyabona futhi inkani yakhe yamsebenzela ungazami ke lapha ekhaya kuba nenkani ngeke ungene ngeke ulungu yosala kanjalo bafethu kodwa nje mina ngithi nge-12 August asipheleleni September siyaya futhi umbuso wamaciko kuseza uNovember one spring picnic yaKhuzani nomthandeni nawo memezelile ukuthi kunemicimbi yakhe ezayo so bafethu thina nje suMaskandi siPerfect TV bafethu inhle kakhulu into eyenzakalayo inhle kakhulu sithi asiqhubeke support uMaskandi dudla zamseleko izoveza ikhona laphana uqoko izovela ukuthi ngenelana nyazi ke bafethu thina hlesi khona siPerfect TV sibonga support nje so hlesi niphathele zona indaba lezi ethe za trenda la uMaskandi igama ngoShepherd wamanxele ngizithi mina nje ahlangane until next time ithi nje ba usuyazi nawe ukuthi awe